kusasa abe ikusasa olibhekile. Uthando umngani kodwa ungamfaka efuture yakho ibhekile ngoba ngasa kulibazisa kanti emuva washiya amaqaphu nakusale nabaswelayo. Ngakho konke okwenza ngisenzani ngokuzimisela kodwa ningabanaka abanilingayo ngoba kunabantu abathatha izilingo bazibiza ngomaqondana namhlanje ibona laba abayinkililayo. Kanti nothando olufika efuture nelive likhalisa ngoba lempilo iyashintsha. Lelanga sileke sijike nalo liyashona. Kunabantu abasozokushiya ishweza lisazokushaya lobuso bakho busazophasha buqale budinga ama tissue paper kungasekho umuntu ozokushushuzela. Ukubuko kade uthi unako ushabalala kade ongekho lutho oluzuzile. Ungakhali egcineni ungazange uzongilalela eqaleni ngoba mina ngaza amachama senkasi lo mhlaba unyathela ngema ola nango MX ngaleso sikhathi kwakusaduma uShumaye namhlanje wona lama parase ngesidini endaweni. Osise babebahle sithi makuyo siyakubona siqale sikhohlele silungisa amaphimbo ibone laba sebecutha ama tavern belinde lo two courts labo two court abazebenza kusasa bagcina sebekhala ema high courts ngayo le courts. Ungakhali egcineni ungazange uzongilalela eqaleni ngoba kunabantu abakhala ngoba sabelahlekelwe emhlazeni eqaleni ngikhuluma nabo kwathiwa awubheke phela upast engishumayeza hayi ngoba ngikushumayeza ngizama ukukhombisa nokukhumbuza ukuthi emuva washiya amaqaphu nekusale nabaswelayo. Ngakho konke okwenza ngisenzanga ukuzimisela kodwa ungabanaka abanilingayo. Ungakhali egcineni ungazange uzongilalela eqaleni. Igama lami kuMana Sisibongo kaMangala imbongo engenaqhubethe mayikhubekile ivile ihlala okholweni ithi konke kuyadlula. Hayi